Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli. Makube yini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Yizwi lenkosi uJesu Kristu leli olilalele njengamanje. Yizwi lenkosi uJesu Kristu. Siyanxusa njengokuba kunxusa uNkulunkulu uBaba wethu emazulwini ukuba nithathe amaBhayibheli enu njengamanje. Nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho sishumayela khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Siyacela ukuba bonke abanesifiso sokubhabhadiswa, nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli, nalabo abanobufakazi uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi esezembulile empilweni yakho wakunika ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlela ezilalele ezimisele ukuza ekugcweleni ngobufakazi bakho ukuba nonke lixhumane nathi kule mininingwane esizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com No my cell phone number, no my WhatsApp number ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintumayelo nezimfundiso ziyatholakala ku-YouTube lapho ongahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasekugcweleni ngaso sonke isikhathi lapho zifakwa khona kuhlelo laka-YouTube. Ungakhohlwa nokusharisha i-link nabo bonke abantu abaziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi lapho nihlanganyela khona nifakazelana ukuthi uNkulunkulu udale izulu nomhlaba nokuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo ahlolisise imfundiso ngokwemibhalo engcwele. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda sibonge uBaba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Usithethelele amacala ethu njengokuba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenise enkingweni, kepha usisindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nathi bazalwane, yamukelani umfundisi uMhlengi Zodi ozobe sihola ngesifundiso sanamhlanje. Umoya oNgcwele ekhazimulisa isibani sezwe, izwi likaNkulunkulu elaphenduka inyama, inkosi yomusa uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Sheshisani ukuthatha amaBhayibheli sihambisane ngokuqonda kwemibhalo engcwele. Amen. Ngibingelele bazalwane egameni lenkosi uJesu. Silokhu silebona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, munye ubhabhadiso egameni likaJesu Kristu, umnini mandla onke, inkosi yokuphila, inkosi yokulunga, inkosi yomusa, inkosi yenkazimulo, umdali wezinsuku zokuphila kwethu, yena ongenasiqalo futhi ongenasiphetho, umnini mandla onke. Silokhu silebona ubufakazi-ke obufakazela yena yedwa olungileyo phezu kwethu sonke esingalungile, kepha icebo lakhe ukuthi silunge kuye. Osithandile waze wathumela uJesu ukuba uJesu azosinika ukuphila okuphakade. Ngakho-ke sinokuphila kuye, simile ezweni lakhe, siyalethemba izwi lakhe, ingakho sikholwa.
Ithi incwadi laphaya kumaRoma sahluko 13 kusukela kuverse 1. Akube yilona loyo azithobe phansi kwamandla ombuso, ngokuba akukho mandla ombuso angabheki kuNkulunkulu. Nakho-ke umbhali osukhulumile uthi masizithobe ngaphansi kwamandla ombuso ngokuba avela kuNkulunkulu. Lawa akhona amiswe nguNkulunkulu. Lawo akhona njengoba abantu bebusa emhlabeni ngokwezigaba zabo babekwe uNkulunkulu, lokho ngeke sakuvimba futhi ngeke sakuphikisa. Kepha khona into eyodwa uNkulunkulu angafuni siyenze, ukuthi siguqele ababusi sikhonze bona, ngokuba uthi umhlaba ungowakhe nakho konke okuphakathi. So uthi masibathobele, kepha asikwazi ukwenza intando yababusi. Senza lokhu abasiyalela ukuthi sikwenze, as long as kungaphambene nentando kaNkulunkulu. Asizami ukuthi siphikisane nemibuso, kepha umbusi obanikile amandla okubusa uyena ekumele simguqele. Uthi uNkulunkulu uJoshua sahluko 1 verse 8 uthi le ncwadi le eyomthetho. Kunemithetho nezincwadi zasemhlabeni bese kuba khona incwadi yasezulwini. Khona incwadi yasezulwini bese kuba khona incwadi yasemhlabeni. Mina ngiphila ngencwadi yasezulwini, nale yasemhlabeni iyangibusa, kepha uma kuyona ngokwenqubomgomo yasemhlabeni kukhona into ephambene nencwadi yasezulwini, angikwazi ukulandela incwadi eyenziwe umthetho sisekelo wabantu ovuna abantu, kepha ngifuna umthetho sisekelo omile ngamandla kaNkulunkulu uJesu Kristu. So uma uNkulunkulu le ncwadi yomthetho Mayingasuki emlonyeni wakho. afanele isuke kuphi? Emlonyeni wakho. Okokuqala lokho. Kepha Okokuqala lokho kumele ngikwenze ukuthi le ncwadi le yomthetho ingasuki emlonyeni wami, ngoba iphefumulelwe ubani? uNkulunkulu. So lokhu uNkulunkulu athi angikusho njengoba akhuluma kuBhalami. uBhalami wathi noma uBhalaki ubenganginika indlu egcwele isiliva negolide, ngeke ngiguqule izwi ngiphambane nezwi likaNkulunkulu, ngokuba izwi kuthiwe alingasuki emlobeni wami, kepha wozidla ngayo imini nobusuku, ukuba uqaphele ukwenza njengakho konke okulotshwe kuyo. ukuze uqaphele ukwenza njengakho konke okulotshwe kuyona. Nakho-ke la sesikhona sinominista noma ungqongqoshe amazwe wani, kepha owakaZulu Natal noma owase-South Africa, umama umkhwanazi osebeke umthetho sisekelo ukuthi fanele amabandla abafundisi babe nama-license noma izincwadi ezibagunyazayo ukuthi bashumayele. Kusukela nini? Sekuqhamuka lesikhaleni
sekuthiwa sibe nama-license okhuluma ngenkosi yethu yasezulwini. Ongitshele le Bhayibhelini oyedwa owakwaba ne-license. Uma engekho eBhayibhelini angiyifuni i-license ngoba ngithunywa nguyena. Ngithunywe uBaba osezulwini. Uma bengithunywe uyena bengizoyenza i-license. Uma iBhayibheli lapha umthethosisekelo walemhlabeni njengoba abantu kufanele babe ne-license yokushayela. Angikwazi ukuba ne-license yokukhuluma ngoNkulunkulu wami. Angeke glory to God angeke. uNkulunkulu wami akekho umuntu ozongilawula ukuthi ngizoshumayela kanjani ngoNkulunkulu wami ngoba lithi iBhayibheli maqaphele bonke okulotshiwe ukuze bonke okubhale phakathi ngikhulume ngikwenze. Ngizothini? Njengoba wozidla ngakho imini nobusuku ukuba uqaphele ukwenza ngakho konke okulotshwe kuye. Abona umhlaba wabantu ngokwemthethosisekelo wasemhlabeni. Kepha ngokwasezulwini uNkulunkulu uthi-ke ngiyathuma. Azange athi ngikunike i-license, azange nibe nama-license. Bonke abantu abanezitifiketi ngoba nabo bethi-ke bakele ukuya esikoleni ukuba bafundisi. Abenzi ukuba abafundisi bakaNkulunkulu ngokuba nje ubona abantu bewu-weak, ubona nabafundisi laba abanezikhundla ezinkulu ekuyibo abahlangene nongqongqoshe balemhlabeni abafuna ukuthi kutholakala ama-license ukuze-ke ngoba bona bakwazi ukukhuluma iqiniso, bakwazi ukuthi bavale imilomo yabantu abakhuluma iqiniso khona bezokwazi ukwenza inzuzo ngevangeli. Njengoba kuthiwa akusafanele sikhulume ngokutabana. uNkulunkulu uthi utabana abazifuni. Ngeke ngitshele wena ukuthi ngithini ngezwi kaNkulunkulu okusho ukuthi uma sengitshela wena uNkulunkulu angisamkhonzi. Ngamane ngejele, ngamane ngiboshwe. Kepha ivangeli ngeke ngeke ukushumayela. Ngingamane ngiboshwe, kepha ivangeli aliboshwa. Ngeke uzulibophe ivangeli ukuba kulona lakho. Uthi uNkulunkulu akamakethwa, uNkulunkulu akadelelwa, uNkulunkulu akahlekwa usuku. Ukuba lokho okutshalayo uzokuvuna. Isikhundla usinike wena emhlabeni asikuniki igunya lokuthi-ke wena uzibone umkhulumi noNkulunkulu. Cha, ngeke. uNkulunkulu lo owagobisa uNebhukhadineza wamdlisa utshani. uNkulunkulu washaya amakhosi omhlaba. Uthi impindiselo ngeyakhe. Uthi wena shumayela izwi omnike lo ncwadi leyo. Umuntu othunywa uNkulunkulu ukhuluma okuthunywe uNkulunkulu. Kepha labo abasebenzela ugovernment noma uhulumeni bazokwenza ufuna uhulumeni. Mina ngiyaphakathi ejele mewukuthi-ke thiwa sifuna ama-license. Akhona license nayenza ngenzeni ukufundisa ngezwi kaNkulunkulu. Imphefumulo yini igovernment? Imphefumulo yini uhulumeni? Imphefumulo yezulwini. Incwadi yesibili kuTimotheyu isahluko sesine inesokuqala. Ngiyaqinisa phambi kukaNkulunkulu. Ngiyaqinisa phambi kukaNkulunkulu noKristu Jesu. Oyabahlulela abaphilayo. Oyabahlulela abaphilayo. Nabafileyo. Nangokubonakala kwabo. Oyabahlulela abaphilayo. Nabafileyo. Nangokubonakala kwakhe nombuso wakhe. Nangokuqhamuka kwakhe nombuso wakhe. Uthi-ke shumayela izwi. Uqinise. Wenze njani? Asikwazi ukucekisa. Uma uNkulunkulu izidakwa zingena ezulwini, fanele sitshele abantu ukuthi uma uNkulunkulu ethi-ke wozani kini, phendukani nishiye ukuba isidakwa. Uma ethi uNkulunkulu amadoda nalanomoto bangena ezulwini, fanele sitshele abantu ukuthi-ke yekani ukwenza izinengiso phambi kaNkulunkulu. Uma ethi uNkulunkulu abantu abakhonza izithixo nezithombe namadlozi abangena ezulwini, kumele sibayitshele abantu. Uma ethi uNkulunkulu asitshele abantu ukuthi izangoma zingena ezulwini nabezimlilo abangena ezulwini, abaqaphi bamanga beze abangena ezulwini, kumele sibayitshele abantu. Uma ethi uNkulunkulu asibayitshele abantu ukuthi izifebe azingena ezulwini, iziphingi azingena ezulwini, kumele sibayitshele abantu. Uqinise. Noma kuyisikhathi noma kungesiso. Khona-ke izwa-ke lento lena-ke abantu abaningi bazohleka. Lithi iBhayibheli khona kuyisikhathi noma kungesona. Kuthi basona
bayafundisa ngokuba ke sesifikile isikhathi manje abasafuna ukuvuma manje isifundiswa esiphilayo ngokwezinkanuko zabo kepha ngenxa yezinkanuko zabo sebezibuthele abafundisi njengokubatsha kwezindlebe isikhathi-ke manje lapho sohlukanisa khona uhlobo lesikhathi abantu abathele enkosini ithi inkosi-ke uAhabe seliza abaprofethi abo-400 ethi ngiyeni eRamoth Giliyadi kuyoyidla basho abaprofethi bamanga hiya njengoba namanje labaprofethi abafundisi bamanga nabapostoli bamanga bafuna kube khona ama-license khona bezokwazi ukuhlala emaphaketheni enu khona bezokwazi ukuthi bazuze ngani kepha ngoba abasebenzeli uNkulunkulu bazovuma ukuthi izinto lezi zenziwe. Ngithi mina uhulumeni nongqongqoshe benu angeke ngikwazi angeke futhi ngiyeke ukukhuluma uNkulunkulu wami angeke ukushumayela ivangeli ngenxa yokuthi lemhlabeni yasakiswa ukuthi uzoboshwa hayi ngamanye ngiyoboshwa kepha ivangeli lona ngeke ngilibophe nizoguqa phambi kwaJesu. Isikhathi sifikile manje ingane zabo ziyabahlula zifuna izitabane ngenkani. Usathane usofakile umoya ephalamende ukuthi abantu bagobeleke. Nifuna izikhundla ngokuthi ngidayise isimilo nesithunzi somuntu. Nihlabalaza uNkulunkulu ngenxa yokuthi uhlale ehlalweni eliphakemeyo ephalamende. Nizolithetha nibovu. Lokho ukutshela uzakuvuna. Khohle ukuthi-ke asiphilele umhlaba. bafulathelisa izindlebe zabo eqinisweni Sebeyeke ivangeli eqiniso. Levangeli lafika linje. Sebona ukuthi abakwazi ukushintsha iBhayibheli. Sebona ukuthi abavale manje ushumele weBhayibheli. Ithi mina ngikhuluma ngami ngeke. Ayingeke. uJesu wangilandela emathukuthukwini ekufeni wangibuyisela ukuthi-ke ngishumayele ivangeli ngithufakazi ngegama lakhe namandla akhe bese ngithatha amandla akhe ngwenze abe yinto engenamsebenzi ngenxa yokuthi-ke uhulumeni wasemhlabeni ungitshela ukuthi angiyeke ukushumayela ngokuthi-ke amadoda alalane wodwa. Kusho ukuthi kuningi nje sisazokutshela ukuthi singakwenzi sitshelwe abantu ngenxa yokuthi nabantu abahlukumezekayo ngenxa yokuthi bagcwele esonweni lithi iBhayibheli bezitshela ubahlakaniphile uNkulunkulu wabanikela ekukhuhlaneni. So uma-ke umprofethi unkosi uAhabe sebabizile abaprofethi bamanga bemtshela ukuthi akaye eRamoth Giliyadi uhleli indoda ekhonza uNkulunkulu uJehoshafathi uyayibukusiza le ndaba le. Uthi uJehoshafathi bengekho noyedwa umprofethi lesingabuza kuyena enkosini. Usethi-ke uAhabe ayukhona igama lakhe uMikhayeli. Inkinga nje ngiyamzonda ngoba akakhuluma kuhle ngami. Uthi uJehoshafathi hayi inkosi mayingahle udala. Bese athumeleke uAhabe inceku yakhe ukuthi ayihambe iyobiza uMikhayeli. Yayithola bese ahambe-ke lo inceku ayobiza uMikhayeli. Bese efika kuMikhayeli usethi-ke inkosi iyakubiza. Bese njengoba ibiza inkosi bonke abaprofethi balizwi linye. Nawe hamba ufike ukhulume njengabo. Bese aphendule uMikhayeli. Kuphila kukaJehova. Uthi kuphila kukaJehova. Lokhu uJehova akushoyo kimi. Lokhu uJesu uNkulunkulu wami inkosi yami ekushoyo kimi. Lokhu ngiyakukhuluma. Lokhu ngiyakukhuluma khona. Ngizokukhuluma lokho kufunwa inkosi yami. Lokhu uNkulunkulu akufunayo ngizokukhuluma. Kodwa sebekhulumile bonke abaprofethi bamanga bavumelana ngamanga abo. Nangu umama ungqongqoshe umkhwanazi usethola igunya lesigungu sakhe sokuthi bakhiphe umthetho othi masibe nama-license ukuze bezokwazi ukusidirecta ukuthi sishumayele kanjani. Ngisho mina lokhu
okushiwo uNkulunkulu wami. uJesu akasho ukuthi abantu kwenza ama-license. uJesu akasho ukuthi yena abafundi banika ama-license. Akhona license eBhayibhelini. Asingeke ama-license ezulwini. Angifune license yasemhlabeni. Ngifuna. Angiyithathi. Ngizoshumayela. Khona bengithatha bengibopha bengisejele. Anginenkinga ngisayijabulile. Ngizokukhala ngokuba yini ngibhalisa izwi. Uthi uJesu-ke bayakunikaphela. Unginike incwadi kaMatheyu sahluko 10. Sifuna ukunikhombisa ukuthi ngigcwalise imibhalo. Asinakulwa naye ngokuba lithi iBhayibheli sibambene nenyama negazi. Futhi uzomnika leyo ncwadi le. Incwadi yesibili yaseKorinte nencwadi futhi isahluko 10 from verse 4 nencwadi yase-Efesu sahluko 6 kusukela ku-verse 12. But ngifuna le manje kusukela ku-verse le yade ngiyibiza manje. Matheyu sahluko 10 from verse 17. Uthi xwayani abantu ngokuba bayakunikhaphela. Ekuphi? Awumbambe lapho ngokuba angiyona yodwa le ncwadi le efakazayo. Le ncwadi kaLuka uyafakaza lapho uJesu athi sahluko incwadi kaLuka sahluko 21 esitshele ukuthi masilunge. Asilunge iBhayibheli liyilento lefuna uNkulunkulu. Kumele sikhulume lokho okufuna uNkulunkulu sisakhuluma kwethu. Sahluko 21 from verse 15. Uthi-ke ngokuba mina ngiyakuninika umlomo nokuhlakanipha. Hlehla kancane uqale ku-12. Kepha ngaphambi kwakho konke lokhu bayakunibamba banizingele. benze njani? Ayikho into entsha ezakwenziwa uhulumeni ngokusebenzela bani? Usebenzela uSathane. Bayizisebenzi nezikhonzi zikaSathane. Ayikho into ongavikela umuntu ezisono ngenxa yokuthi wayifuna amavoti, ngenxa yokuthi wanika inkululeko. Akho nkululeko lephambili kanti kwaNkulunkulu. Basikhaphele kumasinagoge nasematilongweni. Basiyise phambi kwamakhosi nababusi ngenxa yegama Yesu. Ngenxa yenini? Ayikho into enhle eyenzakalayo. Ayikho into enhle eyenzakalayo uJesu angayishongo. Kumele kwenzeke. Uthi lapha noma ungasikhathazi. kuyakunehlela kube ngubufakazi. Siyakwehlela kube yini? Kube ngubufakazi. Izinto lezi ezisingazela amazwi kaJesu. Yini abantu bazokuthi uJesu? Akekubezwe belwa noShembe. Ushembe akamfundisa akaphila. Ekubezwe belwa namaMuslim. Ngoba wanafundisa wanaphila. Ngekubezwe belwa noLehanyana. Ngoba akhophila. Ngekubezwe belwa namasiko amadlozi. Ngoba akhophila. Ngekubezwe belwa namaRoma. Ngoba akhophila. Ngapha uJesu ngoba khona ukuphila. Namanje ngithi khona ukuphila. Ngoba nani izwi lakhe liyakhuluma liyaphefumula. Ubona uSathane emile nje. Akabi nomunye umuntu uba noJesu kuphela uSathane. Bonke abanye amabandla uqedile ngawo. Uyabasebenzela yena. Kuyakunehlela kube ngubufakazi. Yakusehlela kube ngubufakazi. Siphile esikhathini vele sokugcina. Ayikho into osanolindele umuntu nomoya kaNkulunkulu. Ayikho into ozomele uyitoba ukuthi lokhu kuzoba ngcono sazoba nzima. Kakugcineni ezinhlizweni zenu. Ufakeni ezinhlizweni zenu. Ningazithi ngaphambili eniyakuziphendula. Ningacabangi ukuthi niyakuthini ngokuba yini? Ngokuba mina ngiyakuninika umlomo. Uthi yena uyakuzikhulumela nakuthini uyofaka umlomo uthini? Abangemelani nawo. Ngisho abathini ngeke bakwazi ukumelana nezinto zikaNkulunkulu ubezikaNkulunkulu. Angikhathali ukuthi ufundise le theory engakanani egcwele ukubonga noSathane. Anginandaba ukuthi uhlekisiphi isikhundla. uJohane uMbhapatisi bamqhumelana ekhanda. Ngokuthi nompela abantu bakaJesu bayathandwa. Ivangeli lintofontofo. Ukuthi bakhuluma noHarodi ukuthi awukwazi ukuthatha umkamfweni ephila. Awumthetho omvumi. Umthetho ombopha.
ngoba vele abantu abasemandleni abahlezi ezingeni eziphakemeyo indlela abaphendula ngayo ukubafuna ukuvala imilomo. Siphile esikhathini lapho abantu abanobungcwele kumele bathuliswe bese kuthi abantu basebenzele usathane ukubona baba ngumsindo. Bonke abafundisi labo benza izibonakaliso zamanga basebenzele usathane yibona abasebenza ngomngqongqoshe. Bonke abafundisi abanika amanzi nabaprofeti abanika amanzi basebenzele ukuba usathane bangabathakathi nokuba usathane. Asifambele nenyama legazi. Siyazi ukuthi sikhuluma ngomngezi incwadi yaseKorinte. Sakhiwo 10. Yesibili. Sakhiwo 10 kusukela ku-verse 4. Ufuna ukutshela ukuthi ikuphi inkinga sibheke nobani esikhona njengamanje. Lo myalezo lo ubhekene nawo umbuso kaSathane. Ngokuba wonke umuntu osebenza uSathane umelene nelevangeli. Wonke umuntu osebenza uSathane umelene nelevangeli. Incwadi yesibili kwaseKorinte Sakhiwo 10 verse 4. Yes. Ngoba izikhali zethu zokulwa. Izikhali zethu zokulwa Size ezenyama. yabona ngesikhathi sakhona uMose izikhali zokulwa kusuka uMose kuya uJoshua kuya uGideon noSamson kuya uSamuel kuya uDavide. Izikhali zokulwa bekwezinyama bebephatha izinkemba bebelwa kepha bebelwa ngaphansi komnyando kabani kaNkulunkulu. ngokuNkulunkulu ubenike sona lesizwe sakaJuda ubenike uJakobe noIsrayeli amandla okwahlulela izizwe. Kepha manje ubaphucile bonke abantu amandla okwahlulela wathi amandla wanika uJesu yena kuphela uJesu manje wahlulela. So angisanikwe manje ngokwenyama negazi. Izikhali zami azona ezenyama. Ngoba izikhali zethu zokulwa akusize ezenyama kodwa ngaye uNkulunkulu. Sinakobani? ngoNkulunkulu. SinakuNkulunkulu sikhuluma iqiniso. Lelithi ke izwi kaNkulunkulu likhali kunenkemba esingahlakothi zombili. Izwi. So amandla kaNkulunkulu ibona amakhulu. Ibona kuqisa abantu abaje baphakeme. Ngithi mina uNkulunkulu basize bavula amehlo. Bangafeli, bangapheleli ebumnyameni ngokuSathane udlala ngabo. Basize. Jesu Kristu basize ngongcwele. uSathane udlala ngabo. Lithi iBhayibheli uma umuntu efuna ukuza emva kwami makathathe isiphambano sakhe angilandele azidele. Uthi ngoba yini umuntu ayakuzuza uma ethola izwe lonke alizuze bese alahlekelwa umphefumulo wakhe. Uyabona nje ungesikhundleni ngemizwa ukuthi wena uzozwela abantu abayizitabane ukuthi mabakhululeke abafundisi bangakhulumi ngalezi zinto wena. Ungajabula ukuthi indoda yakhe isitabane. Ngeke uzujabule ngoba ungaphatheka kabuhlungu ukuthi hawu sekuthandana isitabane. Ngoba unezingane uzele. Uma ufuna ingane yakho ukuthi isitabane ngoba nawe udoluma kwaSathane. Ngeke uzishike. Kepha awunakuyivunywa intela nje behleli ukuthi angihambisani nalempilo ephilayo. Angivumi ungayiphila nje kepha ngihambisani nayo. Ngoba uNkulunkulu wakudala wabesilisa noma wakudala wabesifazane. Akho ngane yaphuma amadoda eganeni wodwa. Akho ngane yaphuma amadoda noma abesifazane behlangene bebabili bethu babashadile. Kunalokho bethatha izingane zabantu. Ngoba bakwazi ukuzala. Ubungqingili, ubusathoba nokugomora, ubunjabane, ubukonkoni, uNkulunkulu akambisani nabo. Mawuqala bethiwa lezo leli-ke sesiyisitabane-ke manje siyafa siyaphela phela uyabhubha umhlaba la. Uyaphela umhlaba. Bese ngikhuluma iqiniso uyaphela umhlaba. Bakunendaba ukuthi bawu-10,000 bawu-100,000 bamamiliyoni bangakanani kepha uJesu yena uyiqiniso futhi uyindlela yokuphila. Bona bangabeze. Alokhu bakhuluma okwenza. Bakhuluma izinto zezwe. Yezwe futhi liyabeza. Thina singabankulunkulu. Kepha thina-ke singabankulunkulu. Omaziyo uNkulunkulu. Futhi umangise-ke ubani ongasenkosini. Ubani ongasenkosini. Akathatha inkamba yakhe afake ohlangothini ahlele umfowabo.
kuba yini baphambukile abantu ubani ongasenkosini usibiza ngomfundisi kepha ufuna ukwenza ilayisensi kodwa uzogcina ibandla lakho ufuna ukwenza intando yomuntu ngaphezu kwentando kaNkulunkulu. Ngithi mina nabafundisi abakhulu bangabaNkulunkulu ubani ongasenkosini. Thina singabaNkulunkulu omaziyo uNkulunkulu uyasizwa. Thatha isihlangu sakho nayi intambo esinikiwe. Thatha isihlangu sakho ulwe impi yokholo ulwe impi yeqiniso kuze kube sekufeni uthi uJesu laba ababekezela kuze kube sekufeni bayakusindiswa. Yakusindiswa ngoba wena uzama ukuzifaka ngaphansi kwekhwapha lomuntu. Ithi iBhayibheli uqala ekusika umuntu othatha ithemba lakhe alibeke enyameni. Ongesiyo kaNkulunkulu akasizwa. Ufana nesihlahla esimile endaweni yokugwadule kaSawuli. Akhomanzi. Siyahlupheka somiso. Awunathatha ithemba lakho ulibeke kumuntu. Ithi inhliziyo ingumkhohlisi. Inhliziyo ingumkhohlisi futhi yimbi ngaphezu kwakho konke. Ngokuba izikhali zethu zokulwa kasizwe ezenyama. Izikhali zethu zokulwa akuzona ezenyama. Kodwa ngaye uNkulunkulu zinamandla. Okubhidliza zinamandla okubhidliza izinqaba. Zichitha izizinzo. Zinamandla okuchitha izinqaba zichithe izizinto. Nakho konke lokhu okuzibona kuhlakaniphile kulomhlaba okumelene nentando kaNkulunkulu. Okuziphakamisela ukuthiyana nokumazi uNkulunkulu namacebo onke. iBhayibheli ngitshela ukuthi amandla enginikwe wona ukukhuluma iqiniso iyona kuphela izinto enginamandla ukuyenza. Mangasekuthiwa-ke senginawo amanye amandla ngabe sekwakwami kepha lawo kaNkulunkulu ukuthi ngime isisekelo seqiniso. Kumele ngime angikwazi ukugobela ngiguqele uSathane. Namacebo onke siwathumbela ukumlalela uKristu. Uyamkhumbula uDaniel, uyamkhumbula uShadrach, uyamkhumbula uMeshach. Buka nje bakhoza uNkulunkulu wakho lamadoda. Sike siqale ngoShadrach noMeshach no-Abednego. Hallelujah. Thiwa uking inkosi uNebukadnezari wakhe isithixo isikhulu segolide ukuthi uma sekhala icilongo abantu baguqe kusona athi lamadoda ngeke sikwenze lokho. Sikhonza uNkulunkulu oyedwa asiguqele uNkulunkulu futhi wakhiwe ngezandla. Thoyizwa uNebukadnezari le ndaba le wathi walandela amadoda uthi ngiyezwa amadoda amathathu ukuthi nina nithi ngeke ngiguqele isithixo sami. Uma ngakwenzi lokho ngizokwehlisela ulaka lami lokumfaka umlilweni esithandweni somlilo. Bathi noma ngabe kuthiwa usifake emlilweni kepha ngeke size siguqe. Ngoba uNkulunkulu wethu uyakusindisa. Uma engasindisanga kepha siyazi masibelekile sifele kuphileni. Wathi uNebukadnezari mawubase umlilo afake amadoda emlilweni. Athi sephakathi emlilweni azihambela amadoda engashi. uNebukadnezari wayesebone indoda esini. Wabuza wathi sifakanga namadoda amathathu emlilweni. Bathi kunjalo ngosothi pho ubone indoda le ndoda engibonayo esini ngathi indoda yokuthi. Wathi Shadrach, Meshach, Abednego phumani lapho. Sengiyamvuma uNkulunkulu wenu. uNkulunkulu wami Jesus. Ngabe nami aphumani. I don't see. What you tell hallelujah. God let me be. Apuenami. We don't see this. No man thinking for the cabin. Woman Fanaguya. Then we should fight in no prayer palace. Now see the guy who thinks this is wrong and the share of prayer one. You may be able to go on.
kube labo abanenhliziyo ezinkulu abayobulala. Kepha uNkulunkulu intando yakho ukuthi sonke size kuphethuke isindiswa. Asindise baba. Ngegama likaJesu Kristu. Asinakugugela umuntu. Asinayenza intando yomuntu. Lokhu uNkulunkulu akushiya. Siyakwenza. Angikhathanga ngabe bonke abantu sebehambile kuhulumeni. Yaphakisana noJesu. Uma ngejilongweni ngihamba naye uJesu. Kuphila kukaJehova. Uma ngefeni ngifuna ukuhamba naye uJesu. Lokhu uJehova kushoyo kimi, lokhu ngiyakukhuluma khona. Khathali ukuthi abantu bathini. Khathali ukuthi bangakanani. Bhayibheli lithi iBhayibheli kwincwadi yesibili kaTimoteyu sashuka 3 kusukela ku verse 12, 13, 14, 15, 16 izokutshela lento ukuthi bonke abantu abakhonza uNkulunkulu ngoKristu Jesu bayakuzingela. Kepha benzi bokubi bazoqhubeka bangene ubini bekhohlisa nabo bekhohliswa. There is wrong. 12 and 13, right? Come on. Sashuka 3. Yebo bonke abathanda ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu uKristu Jesu bayakuzingelwa. Kepha abantu ababi nabakhohlisi bazakuqhubekela phambili ebubini. iBhayibheli lona lakho lona lami. Wena mfundisi osuvuma ukuthi uzokwenza lokufuna uNgqongqoshe, umama umkhwelazi, uma ningaphethuki nizwena esihogweni Bedukisa ukuba ivangeli lifikanga nawe ninemshumayelo ukuthandwa ngabantu nizwana nijabulile esihogweni nabantu abaholayo bezisiphunkuthi bedukiswa. Kepha wena yima kulokho ukufundile. Mangibe kuphi? Kulokhu okufundileyo. Yes. Nowaqiniseka ngakho. Yebo. Wazi ukuthi ukufunde kobani. Wazi uthini? Ukufunde kobani. Angifundanga kuNgqongqoshe, angifundanga kuHulumeni, angifundanga kuPresident. Nokuthi kusukela ebuntwaneni wazi imibhalo engcwele enamandla. Yes. Okukuhlakaniphisa kube insindiso ngokukholwa kuKristu Jesu. Yes. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Ilungele ukufundisa. Futhi njengoba lembhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu ilungele ukufundisa nokuthi sisole ngayo nokuqondisa nokuyala ekulungeni. Ehambe lapho incwadi yokuqala waseKorinte sashuka 6 kusukela kuverse 9 sesivala ngayo. Besilungisa incwadi ezazo sashuka 2 verse 38. Ukuphila kuvela kuNkulunkulu, uphila kuyena. Akekho umuntu oziphilela ngokwakhe ukuhlapha kwakhe. Abaningi babulawa yicancer, babulawa HIV, babulawa izifo zenhliziyo, babulawa ushukela, babulawa izifo zendalo, bakhinqika nezimoto, bayabulawa, bayaduthula, bayanqunqa. Akwenzeki lokho ngokuthanda kwabo. Abaningi bayazibulala ngenxa kaSathane usebona ukuthi-ke impilo yabo babone ngathi abasenawo manje ukuphila. Kuyisono ukuzibulala. Baningi. Incwadi yokuqala waseKorinte sasihluko 6 verse 3. Angazi yini ukuthi sifunani incwadi yokuqala waseKorinte sasihluko 6 kusukela ku verse 9. Kepha kangazi yini ukuthi abangalungile abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Ufuna nje uqale udwebele abantu abangalungile ngeke balidle ifa lombuso kaNkulunkulu. Ningadukiswa. Singalahlekiswa-ke nazifebe. Izifebe azingene ezulwini. Abantu abakhonza izithixo abangene ezulwini. Abantu abashiya imishado yabo abangene ezulwini. Angisho abantu abashiya imishado yabo bayohlala bodwa. Kuba abashiya
umshado abongena komunye umshado abangena ezulwini. Nasitobongi Amadoda amadala abhizi alala nezingane zabafana ezincane izihlobongi lezo azingene ezulwini. nabesilisa abalala Kanye namadoda agibelana wodwa ngokuvumelana ezenza abesifazane abangene ezulwini. namasela Amasela abangene ezulwini. nabahahana Nabantu abagcwele umoya wokuhala abangene ezulwini. nazitabo Izindaba zingene ezulwini. nazithubi Abantu abathuka inhlamba abangene ezulwini. nabaphangi Nabantu abagebenga abanye abantu abangene ezulwini. abayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. Ngifuna nje ulibambe lapho. Nathi besinjalo kepha uNkulunkulu asenzele umusa. So manje-ke nathi sihlumelele ivangeli ukuthi abantu bathole umusa. Ngoba sonke sifanele ukuthola umusa. Ngizongitshela umusa ekumele siwuthole. Nginika incwadi-ke yeZenzo 2:38. Angikwazi ukwenza i-nice. Ngisho sebethanda, ngisho ngahamba nokwenza ama-nice ngoba namagwala vele. Nizoyenza leyo nto esho uhulumeni ephambene nezwi kaNkulunkulu. Ngizoyekele ngijabulile. Ngiyele nje ukuthi kuthiwa awushumayela iBhayibheli uboshele lokho. Ngifike liveze iBhayibheli. Ngeke ushumayele iBhayibheli ukhethe izinto zokukhuluma ngazo. Uthi ukhulumela uNkulunkulu noma ukhuluma ngoNkulunkulu. Soze uzokhuluma exactly lokho ufuna uNkulunkulu. Ngaphandle komoya wesishayiyana sikaSathane noma uncetheza uyisiyoyoyo sikaSathane uzofundisa njengoba efuna uSathane. uPetru esebashumayezile bahlabeka ezinhlizweni basebethi yena nakubanye abapostoli Madoda bazalwane siyakwenze njani na? wathi uPetru phendukani Phendukani yiloyo naloyo abhabhathize egameni likaJesu Kristu. kukho ukuthethelela kwezumuzi Mona nyomameliswa isiphiwo sikaMoya Oyingcwele. ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana bethu. Sabantu abagogobele emhlabeni sizivakashi siyadlula. Ithi-ke wonke umuntu ufana nembali uyakubuna ufana notshani yonke inyama iwutshani nesikhathi sokufa. Lamalungelo ufuna ukunika abantu wena uzofa ushiya umoya kaSathane ngemumva. Kepha sizolobe sikhulumile kodwa lo ukhulumayo uNkulunkulu uzokumisa ukuze kufezeke izwi lakhe. Bazosindiswa ababiziweyo kwecebo kaNkulunkulu. Bazovumelana noSathane ababizwe uSathane abathanda umnyando kaSathane. Ithi iBhayibheli phendukani yilo nani lobo abhabhathiswe noma ngabe isiphi isono senzile noma usenzayo usenethuba lokuthi uphenduke. uNkulunkulu ufuna ukuthethelela ubhabhathiswe egameni likaJesu Kristu. Kukho ukuthethelela kwezulu zenu. Khona nokwamukeliswa isiphiwo sikaMoya Oyingcwele ukuba lesithembiso esenu esabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu yababiza wafakaza nangamanye amazwi amanye ngobayela wathini Zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambene. isizukulwane lesi esiphambeneyo iBhayibheli efakazela zisindisene balekele isono njengosuku balekele inyoka balekele isono balekele ububi balekele uSathane ukuze uNkulunkulu asindise. uJesu Kristu inkosi. Bonke abantu abafuna ukubhabhathizwa egameni likaJesu Kristu bayakusithinta kule mininingwane eniyibonayo ku-screen noma i-email address. uNkulunkulu uzakuyenza indlela ukuze-ke ningene emanzini nibhabhathiswe sizofinyelela kini ngamandla kaNkulunkulu egameni likaJesu Kristu. Ivangeli lona elamadoda afana noShadrach noMeshach noDaniel noAbednego noJohane umbhabhathisi okuyibona abamele iqiniso. Amadoda afana nomphostoli Paul omprofethi uIsaya noJeremiya bafaka udake babishiswa isikhathi bahlale ezwini kaNkulunkulu. Ezindawo so akulona nje leziyoyo ivangeli akulona lesiphaka ngenyama kepha lamadoda lesibili ngomoya kumele iqiniso. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu ngale thuba nangomusa wakhe nothando lwakhe. Isigama lakhe meliphakanyiswe dumiswe njalo aze azibonakalise kuthina sonke ngamandla akhe egameni likaJesu Kristu elimandla onke. Sophinde sibonane uNkulunkulu evumile egameni likaJesu Kristu. Amen. Sizosolele uNkulunkulu. Baba egameni elihle lenkosi Jesu Kristu siyakubonga uNkulunkulu namandla ngokuthando lwakho Nkosi likhipha ukusaba uthando lwakho Nkosi luphelelisa ukuqonda liphelelisa ukwazi liphelelisa Nkosi izambulo nezimfihlakalo zezwi lakho Moya Oyingcwele usiholela kukho konke ukuqonda nokuphila okuphakade ngegama likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi
siyakhuleka uNkulunkulu namanje ukuba lamazwi angaweli Nkosi ezindlebe ezidileyo kepha kuvuse Nkosi imphefumulo yabantu bafinyelele ekulazini iqiniso ngegama lika Jesu Kristu oyinkosi nomsindisi manje naphakade. Amen.